ngithi ngithanda ukuthi ngithathe lesi sikhathi futhi ngizoba nani sizoshare lokho nalokho sicebisane ngempilo nangokuthanda impilo nangokuyithanda wena uqobo lwakho. Guys, as we all know, niyangazi uNtuthuko ngwakabezungu uZungu Bhengu. So niyangazi guys, nefamily kumina into ehlanganisa mina nawe into ephathelene nento eyisidakamiso. Idakamizwa leyo mpilo leyo iphendula ivictim. Yazi idakamizwa isigqila sazi idakamizwa. So guys, esingase sikhulume ngakho nje okubalekile uthi uma uyiphara uthola ukuthi wena uyileli phara ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu wena ongumsolwa kuyo yonke into nje yabo awusisulu salutho kahle kahle yabo. Uyabona uma uyiphara phezu kufanele wazi ukuthi ene akekho umuntu nje okurecommendayo nje ezintweni ezithize ezibalekile. Wena uhamba ube nomngcele futhi khona indawo ongayihambi, khona indawo ongayingeni, khona indawo nje ongafinyeleli kuzona njengoba usuku uyiphara. Ngibona ngathi kwenza ukuthi imoli kuthiwa nina nifuneki. Lutho uyavinjwa kwezinye indawo wena nje awungeni nje la yabo. Uyazazi ukuthi niyantshontsha nje musumbuza phela umuntu uthi awu kungani ngangeni malume noma baba uyokutshela umuntu uthi kanje niyazazi niyantshontsha nini anifuna kanje la yabo. Wena nje unombala wakho nje wena kahle kahle nje amaphara nje futhi anomngcele uhamba la uhambeni la yabo. Impilo yakho nje wena isifana nokuthi ifile uyabona. Angeke ukuthi ungathi umuntu ophilayo kahle khona la uhamba khona la ungahambi khona ngabe mhlambe wantshontsha lapha noma imoli uhamba ugcine la noma uboshiwe mhlambe utholakale naye iwunga yabo. Yabona wena ubusuku uboshiwe usuke uyopanishwa kahle lapha eToxin nje ukuthi akuhlale nje ungayitholi lento yakho le sikubona uzofine yabo. Kodwa futhi ngisho usufika enkantolo indaba yakho nje uzuyibona ukuthi unobhadi ayikhulunywa nje yabo. Uhlaliswe lapho ugcinwe mhlambe leyo weekend yonke uhlanze kube nje kodwa ekugcineni uzophuma ungazi ubingelele ngisho inkosi enkantolo lapha enkantolo ngawuzushushise ngishushizwa nje wena nje kahlahle you are nobody. Ngesilokho nje sikhuluma indaba yakho unama cases a serious kabi la enkantolo kufanele sikhulume ngawo. Wena nje awusiyeke nje nale unga yakho wasiyaveze ngisho singathi siya advise usazophuma phandle uyibhema vele lento yakho bese kupanisha nje kahle yabo. Awusiphumelela bekunikeza u4 slice lapha wesinkwa usho ubuphuma futhi awuyingisho kobingelela inkosi enkantolo. Of which is not good mfethu. Umuntu mfethu kufanele mfethu ube recognized yabo. Yeah, na ubalo kwezinye izinto nje. Ubalo nje bethe into mfethu. Hayi ukuthi nje wena nje ubona ngokuthi hayi bese kufike wena ke la abathe bathatha amafoni abo baba nazi nami lodwa bingehlelayo yabo. Ngoba phela abantu abafana. I-appearance eparavele izisho nje useza lapho hayi yabona ke iphara leli uzwa ngephunga ukuthi yabo. Ya kwabanye ke basho kanjalo yabo ngoba phela ke iphelela nensuku ungahlangana namanzi yabo. Kodwa uma ufika ke njengoba bese manje awushephareni khona amaphara nje kuphela unyaka ngakaze lwathinta. Hawo yabona nje unyaka mhlambe nenyanga yabo. So umunye uthi ambona ngayisho lethi kulama video adlula sothi useshanga isikhumba sikathi leda la insila straight ish nambe ke ngihlale kodwa manje ebusweni bengeke izijambo ubuzo bengibuwasha ke ngivuka nje into oqala ke nje khona umuntu uthi uyophanda yena uhamba ngohlakahle la ushaya ngembici uyambona nje ukuthi akanandaba futhi akana stress yabo. Ngisho khuluma futhi nomuntu uthanda kakhulu ukusondelana naseduze mina into bengiqikelele ukuthi mhlawumbe ukuthi okay fine khona i-complexion isilimele vele sengiqonqele ngimnyama ngiyinwele ezinkulu ingaka but ubuzo ke phela ngibuwasheke phela ke yabo ngoba ngiyazazi ukuthi ngiyakuthanda ukukhuluma nokusocialize nabantu nokuyisondeza kubantu abaphilayo njengomuntu nje wona uthanda ukucela yabo ngoba ngiyazazi ngiphila kanjani vele. So bekudinga bese nami noma ngifika kumuntu ngafike ngimbuke ngembici nje yabo. Abanye futhi bese bethe yazi abantu ubethi nginesmile esihle yathi halu iphari nesmile esihle kanje bekithi ngiyamoyezela futhi ufayela nezinyo awalidayisa izinyo lakho ngoba phela lapha kovele
lapha koverele kuneyindawo la owazi ukhonza ukukhipha izinyo uhambe uliqala manje akwazi ucabanga nje ukuvela umngqondo lodayisa ya khona mu desperate ubroke kahle ukuyicabanga lento uthe yazi sengiyafikela umuzwa ukuthi ngahamba ngolidayisa leli zinyo kodwa futhi manje buye ube nalokho uthi ayingeke mina ngwenzike lokho iyona into esengisele nayo nje engayenzela uma empilweni yami so manje bese ngiyikhipha lento sengibuyele ekhaya mhlawumbe ake ngithi mhlawumbe iyangibuyela ingqondo ngiyiyeka lento kuyoba kanjani mase izinya ngisenalo hayi ngeke bengathi vele ngiyezwa nami ngimile emathanjeni ukuthi usazobuyela ngisazoba right yabo benginayo le nkolelo leyo kodwa ngingathi ngizophuma kanjani until ke ngize ngithole usizo kunina njalo guys ngingasambanje mavusana phela nani ngokumotivate kwenu so manje uma sengisizakela ake ngikhulume phela nomunye umuntu nami odinga ukusizakala yabo nomunye umuntu futhi sengaphinde abe ivictim yabo kulezi zinto lezi asicebisane bafethu impilo le impilo iyodwa thanda impilo wethu thande wena uqobo lakho hlonipha umhlaba uyihloniphe nawe uqobo lakho uzobona izinto izozenzakalela zona automatically kodwa angena kuleli gumbi leli ekade ngikulona leli nginqanda ngizama ukukunqanda njalo ukuthi ungangeni kulona yabo ngoba phela mina hayi ngisazokuxoxela indaba yalempilo ngigilekile mina hawu indaba engapheli indaba engapheli le yabo kumele ngikhulume nalezi izingane nalabantu laba ngibayale ngalempilo ngoba ayilungile yabo lezi ingane lezibele ngikhulumile nazo so manje uma ngizobayeka akuzukulunga so nje bhuti nani babukeli bami abahle ngiyacela yabo kuningi esinqomana nakho kulezi impilo lezokuphara kodwa ke ngizama nje ukuvula nje ingqondo ukuthi kwenzakalani kubona abafethu kwelaba abasebephila yona lempilo yokuphara ukuthi kahlahle wena usuke zero kangakanani ngokwempilo yabo ngisho nala kufanele ngabe uyashushiswa khona uthi utholakala into engekho emthethweni ngabe isidakamizwa phela isidakamizwa naso sisathathwa njengento serious yabo kodwa indaba yakho nje ayikhulunywa yabo ngeke usitshele thina ngama addicts abantu ababulala impilo zabo yabo wena nje ngisho ufika epolice station uthi uzovula icala usushayela into engekho yabo sanokwenza ukuhlale lapha ebhentsini isikhathi nganako indaba yakho beqeme uhambe esibhedlela engabe yathungwa njengamanje unakwe wena kodwa nje kubekwe eceleni kunakwa abanye abantu abafika ngamumva kuwena ngoba nona uyiphara yabo khona nje umuntu nje sazowathi nje ngana ngisho ukusondela eduze wakho unukane yabo ngeke nje hayi sogcina ngaye yabo uyabona nje wena basizwe bonke abantu esibhedlela usele ngoba uyanuka wena yabo so nje manje nje wena usukugaxele musukuyilento yabo ungabi ilento bese ngiyakhuza yabona nje low class yabo yabo that life is not for you yabo wena udeserve impilo enhle kabi impilo right kabi yabo umuntu nomuntu omazalwa emhlabeni uzalwa efumbethe uzalwa ephethe something yabo wena ke lokho kusebenzise kube advantage kwemthatha phela mina ngazalwa ngifumbethe mina yabo abanye beze beteketise bethi ngazalwa ngibethe phela mina khombisa umhlaba ke lokho hayi ngokukhuluma kodwa ngokwenza kodwa ke ungenzi kuzwenisize kakhulu ngoba uthola usukuyiza into kanje sunedress suyabhema kuma drugs ke bese kwenza yona lento engikhuza kuyona so nje bafethu kukho konke singase sikhulume ngakho nje sikakhohlisana guys asithande impilo love life thanda impilo yakho mfethu yabo umuka wayithanda impilo yakho uzobona kukho konke la kufinyelela khona i-channel yethu umkhanya kude TV bafethu uma nje uyibona nje le advertisement ungaskiphi mfethu ngeke ubuke into esikuphathele yona yabo ngiyacela guys yabona ngizoleke ngirepeat yabo wena ubona kahle ukuthi cha u right ngalento engisherayo nawe noma nalento engishera nomhlaba nawo wonke labantu engibatargetile kakhulukazi o12 years to 20 years yabo ku right lokho angikho against wena yabo kodwa omunye umuntu ngine sure ukuthi yadinga ukuyizwa lento yabo kubalekile mfethu ukuyiphatha yabo ayikho into enhle njengokuthi umuntu omusha uyiphathe uyihloniphe lokho ngikufunde the hard way and late yabo
kade ngifaka around la manje sengize nga realize no man yabo konke lokho kungilahlekelile ngilahlekelwe litru lezinto lezi aze ngibhenefithe fuck all lezi zinto so manje ngiyacela yabo guys please believe yenza lento engishoyo funda uyithanda nokuthanda impilo kukho konke futhi la engafika khona umkhanya ukuthi TV bafethu nini ninamandla eningakwazi isixhase nisupporte ngayo yonke into eningasupporta ngayo yabo ngoba nathi sizama ukukhula la sizama nathi ukuthi sithole isinkwa siphile konke lokho obukade ukusigila sikusebenzise manje ethu an advantage ukuthi mina sengibonile yabo wena seke isidingo sokuthi uzuye khona angitshene sikushare nawe lokho so ungaskiphi mfethu ama advertisement ngena phansi ubone sikuphatheleni usubscribe uring ibheli sikubone mfethu ucomment bafowethu sikulindele konke lokho yabo ngiyanithanda babukeli bomkhanya ukuthi TV ngaphandle kwenu angilutho bafowethu bye.